Mgungu elephant angihambi ngedwa ngihamba nabantu abadala This is home run with Makeba PMP. PMP. Mawungibona we Makeba. This is home run with Makeba. Mawungibona we Makeba. Bekelela nawe idladla. This is home run with Makeba PMP. If ungibona shout outs bafethu umemeza igama Makeba we Makeba we Makeba. This is home run with Makeba PMP. Angithi uyangithola. Si online. Bafu grand. Yeah, right. Ayakhalwa mfethu right. God bless you. How's it? Ngicela ukubingelela lapha emakhaya. Njengoba nazi ukuthi uMageba akahambi yedwa. Angeke ahambe yedwa. Eliyohlala engahambi ngedwa. Angizina ngithola. This is home run with Makeba PMP. Namhlanje ngiphethe uBafu. Bafu uintroduce mfethu kwabantu abangakuboni lapha ekhaya ukuthi kahle kahle ubadide uthi uMageba namhlanje uhleli noba. Angizwa ngithola. Bafu uintroduce mfethu namhlanje uhleli noba la kushow. Sanibonani emakhaya namhlanje nivakashele umnqobi Dlamini obuya le Mzimkhulu enhlangwini bafethu. Enhlangweni. Yebo. Bafu ukhulele khona emzimkhulu lapha umuntu ongazi abadide ukuthi uMageba uphethe umdlalo wasemzimkhulu manje ukhulele khona yini uma mhlawumbe ukhulele eGoli wasila eGoli uphuma kuphi ukhulele kuphi njengoba usho uphume khona enhlangweni manje ufike kanjani le eGoli Hayi mfethu la eGoli mfethu sifike nje ngoba sizofuna amatoho yabona. Ya kodwa ngokukhula bona ngikhulele ngakhona nenhlangwini. Hayi into grand bafethu manje Bafu mfethu wayesho ukuthi mina nawe sosukuba nezingxoxo nje yabo ebalekile just uqeqesha umuntu obukele lapha emakhaya uyangithola Ngizwa igama lohlelo ngiyacabanga ukuthi walazi this is home run with Makeba PMP ungahambi yedwa hamba nabantu abadala nobaxolele behind the camera angithi uyangithola ngizwa abaxolele mfethu igama lakhe bese umshida wethu wale Eastern Cape yazi Eastern Cape ngiyazwela ngayo Eastern Cape. awakazi wafika Angikaze ngafika. azakhipha sheni la mfethu uzwile into ezeke khona Eastern Cape lamalanga adlulile Eastern Cape ngeke ngazwela ngodabanyana uncane kodwa hayi bona bengazwanga ukuthi ngoba ukuthi yabona. Yona mfethu. Into enzekile lapha Eastern Cape mfethu kushona abantwana hayi bona bodwa nabantu abadala mnomzane baba please kumele ubuye baba ngoba kuzoba nenkinga la mfethu baba ngifunde yankinga iphinde hawu come along baba oz hawu mfethu nangu mfethu sesimoshela manje siyahamba manje mayikhatha lento sesikhulume sakhuluma la kumele ube on standby baba angizwa ngithola ube aware angizwa ube sala wena mfowethu wangithola Eastern Cape mfethu lento yenzekile ibhlungu kakhulu kahle kahle kube nezikhukhula lapha into yenzekile umuntu abayishoyo kuyini bengibuka indaba kanjalo bayasho ku newsroom ukuthi kube nezikhukhula yabo kudlula abantu angazi noma ba49 inamba iyaqhubeka imile ku49 abantu abadlulile intombazane eyodwa kuthiwa ina 13 itholakala esihlahleni yabo igaxele lapha esihlahleni ibuye angazi uma ibiya noma ibibuya uyangithola kodwa manje amanzi shuthi overphawile yagcina yenze njani igaxela lapha esihlahleni uyangithola yaphelela lapho nomfana kuthiwa kube kukhona nomfana lapha esihlahleni begaxele lapho emanzini uyangithola ukuzwile kodwa lokuthi awuzwanga Bengeke ngakuzwa bona la koMarento mfethu lo udaba lakhona basaphenya futhi nangani. Ayibhlungu lento ngizwile Ngiyabona kubuhlungu kakhulu mfethu ngoba lesimo singazi noma mhlawumbe ukuze sibe khona kwenzeke kanjani uyezwa mfowethu. Nambe ngizwile ukuthi kahle kahle bathi lela zulu eline khona lapha akulona izulu belingaba mbangela ukuthi manje ngaze gcina sekuba nesikhukhula ngale ndlela. Lamanzi aqhamuke ethizini ngoba mhlawumbe ngiyacabanga ukuthi la ndawo isendaweni engathi iwumehlelo kancane yabona amanzi aqhamuke mangenhla. Qhamuke sezokhukhula edlula khona lapha ngamanzi ngoba la awahlalanga isikhathi eside. Awahlalanga kakhulu. Ngizwile lo shwalelo ukuthi ingane zesikole lezi bezikhona lapha ebhasini igcina manje sesihlangana leyo nkinga. Yabo hayi bona bodwa no khona umunye ubaba ovelile lapha lo baba lo awungakhohlela mfethu uwenze noma yini oyifunayo ube ne freedom lo baba lo uyachaza lapha mebembuza ukuthi yona mfethu yena ubonini uyasho into ayibonile lo baba uthini uyena olekelele abanye abantu lapha endaweni ngoba yena umuntu owazi ukubhukuda
yabo, wahamba waya kamakhelwane, uqale wakhipha umndeni wakhe wonke, yabo, wawukhipha wawubeka entabeni, endaweni ephakeme. Emva kwalokho walanda laba abanye bakamakhelwane, abanye akakhonanga ukubalekelela bonke, kodwa ukhonile ukubamba abawu-2, waphuma nabo. Engibonile nezinye iy'thombe laphana eminye imizi laphana wena mfowami, amanzi agamanxele lapha avele engaphezu kwe-roof. Ukuthi ngabe iy'ngane mfethu nezalukwazi zona ngabe ziphi? Uyacabanga bamukile. Asazi ukuthi mfethu lishwa mfethu lani leli ngale nyanga mfethu eyentsha mfethu. Yabo. Ngacela silibhubha kanje izwe. And ibhubha intsha kakhulu, into ebuhlungu ileyo, intsha ebhubhayo. Mnumzane, ku-rough baba wami, kodwa sithembe mfethu ukuthi hayi bazoba right, sidude emndenini, sidlulisa nje yabo. Isikhala nawe emndenini, Sikhala nabo. Uma uthi mhlawumbe besinawo uthonyana nathi besingafaka, sicela nabantu abanesandla abakwaziyo, abanamandla futhi bathi ubhekelela khona kule mizi ekhalayo. Uyangithola, balekelele ngalokho abangalekelela ngakho, kulabo abafisayo, uyabo. Asidlulele phambili-ke mnumzane mfethu, khona nale ndaba le unqobile, uyambona unqobile lo ode eshayela ibhanoyi, unqobile Biyela, le ngane ladi ifunda le ifundela ukushayela ibhanoyi. Ngizwile mfethu nalo daba lokona mfethu bathi le student pilot lesiyana. Hawu Nkosi yami, hayi nansi nje ibhubha mfethu. Ushobile mnumzane. Nansi nje ibhubha wona ngala mama nakhona singazi ukuthi kanti ifelane kangaka ngenyanga yayo. Uyangithola. Hawu ukuthi mhlawumbe bengengazi noma mhlawumbe bengabeka kanjani lo daba lo, kodwa nje bona hayi ayilishiyene laba abakhala sikhala nabo emakhaya. Ndoda. Sithi dudu laba abalahlekelwe sobabhekisa laba abasafuna. Uyangithola. Ngoba wona mfowami ngiyabonga ukuthi nize nizongibeka la ehlulweni namhlanje bafisa isikhiphe uvo ngokuthi manje kwenzakalani ngentsha yethu. Uyangithola. Bafuthi Mfethu ibuhlungu le ngoba kuthiwa le ngane le ibidrive ibhanoyi isuka phi eDubai iza ngala eGoli, ibizodlula ifaka upetrol noma udizili lapho kuleso station la bafaka khona. Uyangithola, mase uqhubeka nohambo. Amanye amabhanoyi amabili esho noma elilodwa likwazile ukudlula lize lifike la eGoli, yabo. Lawa amabili ke wona aphelele endleleni ngoba kuthiwa kushona abantu abawu-5 kahle kahle, okulimale abantu abawu-5 kwashona 3, yabo. Le ntombazane ke eshonile kuthiwa le eyipilot, yona ibidriver inama-passenger awu-2, abasindanga bonke-ke labo bantu laba abawu-3 all gone. Hayi kube buhlungu-ke lokho, angifuni ukungasho ngoba kuthiwa leli bhanoyi litholakale ngako-Pietermaritzburg, Mooi River, ey'ndaweni ey'kanjalo, Greytown, yabo. Ngoba baqale balibheka kodwa liyashona ukuthi i-location ingakuphi, yabo. Kodwa manje laba abahamba ngey'moto abaliboni, kuze kwaphoqa ukuthi manje basebenzise ezinye izinto ukuze balithole leli bhanoyi. Uyangithola. Akona kube buhlungu ngithi dudu ngoba le ngane ibineminyaka emingaki ewu-23. Cabanga nje, at the age of 23. Bengibuka nje iy'thombe zayo la ku-YouTube, ngiyasho ukuthi ingane enhle kanje beyikhiphile nabangani bakhe, ngisho ukuthi yo yayihlabe besisazohlangana naleli ishisa livukele ngomageba, lithi hayi ngifuna umageba. Uyangithola manje besothini kodwa uNkulunkulu mase kuthathile ukuthathile. Kwenzekile wena ngala mama wona mfethu. Kuhlungu kakhulu kulabo bazali abalahlekelwe mfethu, ingane ibisanekusasa eliqhakazile kanjena. Ndoda. At the age of 23 years old, gone. Cabanga into eyenzeke kuleli viki le. Alebhubhizwe. Hayi ndoda. Akonakele. Shubile. Ndoda, engingakoni yilokho kuphela wena mfowethu. Kahle kahle khona la yazi eBrakpan. iBrakpan yazwela ngeBrakpan wena. Awukwazi wafika khona la eGoli kodwa. Ngazi ngafika khona. Kuthiwa lapha kunentwana khona eBrakpan. Le ntwana ineminyaka ewu-12. 12 years of age. Hayi le ntwana le thatha ikari, yabo, ayishaya indawo ngekari, eshaya indawo, ishayisa umuntu. Ingene endlini yomuntu, yabo, ngayo le kari ingene emzini womuntu, ishayisa amabonda. Uyiboshiwe maye, bayigcinile lapha bayigcine khona amaphoyisa, yabo. Intwana encane kanje isinecala elingayo, sine-criminal record. Ezinye izinto ezibuhlungu lezo. Mina into engishoyo wena Shini, abazali abekho responsible.
Uyangithola. Kanjani she? Ezinye izinto wena mfethu ingane kuthiwa ligotshwa lisemanzi. Uyabuka. Khona ingane ongayishiya nayo yonke into. Uyangithola wena mfethu. Uyishiye ingane nakho konke, uyishiye nemali, uyishiye nokhiye, uyishiye nani nani. Izothatha lokho ekufunayo ngoba indlela efundiswe ngayo. Phela ingane yenza lento efundiswe yona. Uyangithola. Wena manje uzojwayeza ingane ukuthi kuyadrive la uyadrive ngisho ngingekho okhiye yazi ukuthi bahlala kuphi. Ngisho ingazi ukuthi okhiye bahlala kuphi kodwa akufanele ngoba awuyinikanga ilungelo. Uyangithola. Hayi wena Mzungu futhi ngikutshele yona ngana mama futhi yabona isikhathini esiningi sonke sabazali yabona. Sihlezi senza ngakho konke senzele ukuthi izingane zethu zithole impilo engcono. Edlula lezi nesiphilile. Uyangithola. Akekho umzali othi methi ukhulisa ingane yakhe mfethu athi yena unenhloso ukuthi ufuna ingane yakhe yenzakani ngayenze lokhu okungalungile. Ingane ithathela yona mfethu isinqumo. Vele lezamanje. Ingane zamanje lezi mfethu zithathela zona isinqumo bese kugcina manje ukuthi nalo ingane siyagaxela lapha wena mzali usubukeka kabi. Futhi nawe ungadefend mfethu. Yakho ingane yakho uyangithola. Uyabona. Awona le ibhlungu mfethu. Kakhulu mfethu into eyenziwa yilengane. Nathi sibuya khona ebunganeni mfethu. Bathi cha hayi lapha ungayi emfuleni wena. Ungayi emfuleni. Bathi cha wena ungagibela amadonki. Ndoda. Ibhlungu Ugibela amadonki. Amalume aginqa amadonki uyabuya lapha na wephukile isandla usabe usho ukuthi uginqa amadonki. Uyangithola. Umngane bonke. Oh angiyaluza uvo lakho kodwa lo mntwana ube wrong. I-wrong lengane. Aphaphazela. Spoiled brat lento. Ukuthi spoiled brats lezo zinto. I-wrong lengane. Hayi ingane ayibe wrong kakhulu yona ingane mfethu iphuthelayo ngoba naye sikwazi ucabanga yabo mase kwazi ukushayela imoto. Khulile lo. Ukhulile lo muntu lo mfethu. Okwazi ukuthi abe nesibisi ukuthi aphume nemoto ahambe nayo. Ngiyangithola. Bamnike nelungelo lokuthi ungaphuma nayo. Mdala umuntu akwazi khulile. Kodwa uyebileke kusho ebaleni lemoto bebengekho abazali. Nje imoto oshayini. Yabona iziphumo ke lezo mfethu ezobungane mangabe kuthiwe cha yabona. Ngoba ngesinye isikhathi lengane mfethu iyisebenzisa mfethu idakamizwa kakhulu. Too much. Ngiyangithola. Ngeke wazi noma mhlawumbe besebenzisa idakamizwa noma mhlawumbe idakiwe noma mhlawumbe awazi noma inestress ngoba lengane zamanje inestress engaphezulu kwabazali. Kodwa ke sidlulele phambili mfethu. Wena sheni mawachazela abantu nje lapha ekhaya mfethu kahle kahle njengoba mhlawumbe bengazi abanye ukuthi yini oyenzayo empilweni yakho. Ngathi yini nje oyenzayo mayelana nezobuciko namasiko. Uyangithola. Yabo angithi ubafu ba umnqobi. Umnqobi. Umnqobi kwamele akhombise abantu ukuthi uyakhona ukunqoba ngekhono lakhe. Yini wena abafungathanda ukutshela abantu nje ukuthi ubafo yini ayenzayo empilweni yakhe izinto nje ozenzayo wena shintshe kahle kahle. Just ukuthi abantu babe aware ukuthi wena ubizingane life njengamanje. Njengamanje ingazi noma mhlawumbe ngaqala ngakiphi bafo yabona. Kodwa nje ngomuntu ovukayo ekseni ahamba etoweni umuntu onengane yabona intathu wena mfowethu uhlala le ngasekhaya emzimkhulu ngale emzimkhulu usakhona ngale noma nezinye ingane zothatha yabona kuukuthi nje wena mfethu mina engimisile ngawo nami mfethu ukuthi ngikwazi ukuthi nje ngilekelele futhi nakomakhelwane ngiyasiza la makhelwane ukuthi manje mfethu bashotela ngakhona yabona wena mfethu umuntu nje onenhliziyo ekwazi ukuphila nabanye abantu ongenankinga nokuthi abonisane nomunye umuntu uma ngabe enenkinga wena mfethu wazi ukuthi umunye umuntu ngabe wenza kanjani yabona ukhala ngani kodwa kahle kahle nje nginganeme nje ngoba ngisavuka ekseni ngisebenza ngindoda kahle kahle bengifisa nje ukuthi sengathi nami ngayivuselela amabhizinisi elami ngiyimele mina ngibambele mina kahle kahle lami ibhizinisi yona mfethu engathi noma mhlawumbe ngane kuthuba ukuthi angilenze ukubhala kahle kahle mina ngikhonzela ukubhala wena mfethu yabona mhlawumbe just to be specific nje mfethu ukubhala hloboni mfethu ukubhala mfethu ngeke ngaba nencwadi engeke ngayibhala ethi differentiate between the truth and the lie yabona differentiates between the truth and the lie. Awona uhlukanisa wani kweqiniso nandi namanga. Mfethu. Manje incwadi yami wona mfethu ngayibhala incwadi yami wona mfethu yabona. Incwadi yami yokuqala yona incwadi vele ukuthi manje bengisayibhalile yabona. Incwadi yami le kodwa bengayiqedi yabona. Manje ke yazi umoya ke mfethu omubi ongcolile. Alahleke incwadi yami. Nomzana.
kodwa incwadi yami ngisayikhumbula ngoba beyikhuluma ngokwenzekile ngesikhathi samandulo yabona. Esikhathini samandulo lesikhathi sana futhi bekusafika abantu abamhlophe ngala kuleli zwe lethu yabona lento le ukuthi mfethu la kwenzeka khona ukuthi manje abanye abantu abamnyama bakwazi ukuthi badayise abantu abanjani. Ayisiwa lapho bakho. Ngifuna ukwazi ukuthi yini egqugquzelile ukuthi ucabanga ukubhala incwadi ufike kuleso sinqumo esikanjalo yini enginike enthusiasm ukuthi kuse manje ngicabanga ukubhala incwadi noma mhlawumbe ufunda kakhulu incwadi yini nje efike emqondweni wakho. Yazi yona futhi ngivele ngabona nje kunendaba eningi ukuthi manje nanoma ngingayibalisela omunye umuntu naye angazalala. Indaba eningi kanjani into odlule kuyona experience yakho noma into oyibonayo nje emhlabeni. Le ncwadi lena wena futhi ngivele ngabona nje ngokwenzeka nje empilweni. Ngabona ukuthi okay yazi mhlawumbe bangabhala ngokuthi nabanye abezayo ngemuva bangakwazi ukuthi babe nofifanyana ukuthi okay mhlawumbe kwakunje. Yabona nanoma ngeke ngibe nalo lonke ulwazi ukuthi kwakunjani kodwa ngizobhala ngizame nokuthi ngithole information anyana lapha nalapha futhi kwabanye abantu abanolwazi na kuma internet ukuthi kahle kwakwenzakalani bese nami ngithatha imbhala ngokwami. Yabona ngiyakuthola manje awusho nje yami na indaba la ikhona yini ke kunika isizathu sokuthi ufike nale title ethi differentiates between the truth and the lies. Angizona into kanjani yini kunika ukuthi wena mfethu into enginike le title ukuthi manje bathi kufika bona labantu labo abamhlophe bondle bekhanyilanga wona futhi abantu abamnyama abadayisanga mahhala ngoba labantu mostly abadayisa abantu abamnyama yibo abaphumelele esikhathini esiningi ngoba banikwa lokho abakuthembiso. Laba abanye abangazange bavumela lutho yibo laba mfethu namhlanje abasaxakekile wena mfowethu ngabona ukuthi okay yabona differentiate between the truth and the lie. Abakwenzile kuyiqiniso kwawo kunjani kulaba abahluphekayo ngobuhlungu kakhulu thina abantu abamnyama. Yabona ayindoda sakhona nje kuleyo ndawo bafo sobuyela kuwena mfethu ngoba ngathi umuntu onamakhono ngiyazi ukuthi uyakwazi ukucula sibuyela kancane culeli forma ngiyazwa akusifuna uvela ushaya amaskandi. Ngithola ushaya amaskandi lapho bakhona noqaba lomlungu bakhona nje baningi mfethu ngiyale nali ngaphithizeka ungawari ke bafo mfethu sakhona nje la mfethu kwahlahla ngathi wazi manje Monday umhla 16 June manje uyawazi lokho mfethu mfethu ngiyazi wena mfethu njengoba bese ngishilo ukuthi nje le nyanga lesingabiza ngenyanga ngoba nosuku olukhulu kakhulu elumlando kakhulu eSouth Africa elumlando. Manje awusho nje uma usichazela ngoJune 16 nje ngokwakho nje in your own perspective yini ongasitshela ngayo ngoJune 16 usikhambe yini oyicabanga amozwa nje kuthiwa June 16 kufika emqondweni wakho cela usitshele usithathe usibeke. Mawukhuluma ukuthi shocking 16 okay June 16 wena mfowethu nje wasazi ukuthi mfethu kwenzeka into embi kakhulu ngo-June 16 yakhumbula kula ukuthi manje intsha yethu salimala le ntsha eningi kakhulu kodwa phela manje ngeke sisajula bese sibuyele emuva kakhulu yabona ngoba kwenzeka kona kwaba buhlungu kakhulu ingakho wena mfethu lela suku labalikhulu yagcina manje okay wena intsha ekhona njalo ngalosuku lolu bafethu ufuna senze imbusele noma ngathi ingaphezela. Ngiyangithola kule mndeni eyalahlekela wona ngalesa sikhathi sa June 16. Ngiyangithola uyazi ukuthi uHector Peterson wayeneminyaka emingaka ngalesa sikhathi ngo-1976 wayeneminyaka emingaka edutshulwa lapha wena 17 ucishe waya ngakhona wena iminyaka u12 cabanga 12 years of age nakhona uHector Peterson kahle wayengafunakali lapha udubuleka nje uHector Peterson wena mfethu lapha yana utshele kahle wayefunda ePrimary ngaleso sikhathi lapha kwakufunakala abantu abafunda ema-high school ngaleso sikhathi wangithola manje yena wenza into wrong naye wagcina efika lapha uthi usistera wakhe khona usistera wakhe ngiyakhohlwa igama lakhe kodwa wasithole ne usistera wakhe lo wayekhona lo velayo asibo sithomba ngani lo velayo eceleni lo ngathi usuke ebanje uHector Peterson ebanje umbuyisa usuke ebanje umbuyisa
yabo. Umbuyisa abanye sengohlwe isibongo, kodwa sikhona isibongo sakhe wena mfethu, ngibhalile la phansi ngoba phela mina ngiyathanda ukuthi ngilungiselele wena mfethu, angithi wangithola. Uyena-ke umbuyisa kanjalo webamba uHector Peterson ngalesa sikhathi lapha esithombeni, angithi wangithola. Hhayi kushuthi wena mfethu uSistera uyayibuza ukuthi sekwenzakalani. Lokhu kubekwa yini lapha? USistera wambona engaphesheya komgwaqo uthi awunayo into nasedladlini. Ngoba manje ike endaweni e-wrong and uHector Peterson kuthiwa wayengayena intwana ethanda ukukhuluma noma mhlampe edlala ey'gangeni, kodwa ngalelo langa waphuma edladlini wafuna ukubona nawe ukuthi kwenzakalani. Kanti-ke kuzobila ngalakhe lokugcina. Kwaba into ebuhlungu kakhulu lapho umuntu owayekhona ngaleso sikhathi lo owayeshutha laphaya, umnumzane ubani ngibhalile la phansi ukuthi umnumzane uSam Nzima, lo owashutha leza sithombe. Naye mechaza udaba lakhe lapho uyasho ubaba ukuthi ekuseni, mina ngize ngishutha lesa sithombe ngangibaleka, ngafaka elinye ibhande la ngenzela ukuthi amaphoyisa angangidubuli ngesimo sokuthini, abone ukuthi angiyena umfundi ngoba ayedubula abafundi, hhayi abanye abantu. Ngoba abafundi bona babe-protesta belwela ini ukuthi sekushintshiwe ama-language. Wokucabanga i-English uyifunda nge-Afrikaans, i-geography ungakabi i-geography-ke yabo, i-geography mase kuba i-life science uyifunda nge-Afrikaans yonke leyo nto. I-biology kwakuyi-biology ngalesa sikhathi, uyangithola, uyifunda nge-Afrikaans. Manje abafundi babelelwa lokho ukuthini, sicela bandla lisifundise noma inge-English, yabo, hhayi nge-Afrikaans, yabo. Baprotesta-ke bahamba bayaphi, baya lapho ey'khungweni zemfundo beyofuna imfundo engcono. Amaphoyisa abona ukuthi ekuseni labantu abantu abamnyama laba ba-deserve i-better education, yabo. Baqala badubula into yababasela kakhulu abelungu malivela lolu daba yazini wena mfethu, eyenza ukuthi kahle kahle abantwana beze badubule. Khona le ngoma ekhona njengamanje lethini, Nkosi sikeleli Afrika, yabo, le shaya my-national anthem. Leyo ngoma leyo ingoma eyabhenwa, yabo, ingoma ekwangamele iculwe nje South Africa, ayingafunakali, yabo, ngoba iqhamuke nabantu abamnyama. Iyona ngoma eyayikhona eyayinkulu ngalesa sikhathi, umzabalazo, uyangithola. Shuthi labantwana bavele bacula le ngoma, uyabona. Uma becula le ngoma amabhunyi shuthi athinteke enhliziyweni, so sebeqala le ngoma sebezoshisa-ke. Njengoba beqala le ngoma shuthi sebezolayitha iy'gubhu nomentshisi basijikele ngoba besebeqalile becosha amatshe, ngoba abelungu basebevele be-ready ngey'bhamu ukuthi one mistake sashutha, uyangithola, same time. Hhayi shuthi abantwana baqale le ngoma-ke abelungu abapholisa kamaseko, hhayi abelungu amabhunu, uyangithola, angalesa sikhathi obandlululo, uyangithola. Abantwana bacule le ngoma, bebecula le ngoma laba badubule. Into engicabanga ukuthi iyenzeka laphaya, uHector Peterson wadutshulwa udakhe owayeyiphoyisa, yabo. Ngendlela mina engibona ngayo uma ngithi ngiya-check-a nami lama-source lawo ngi-check-a kona, uyangithola, ngoba lapho umuntu ovelayo ophethe isibhamu umuntu omnyama, uyangithola, akuveli ibhunu. Shuthi lo muntu omnyama naye wasi-blackmail, sabantu abamnyama. Ila ibuyela khona kuphi kuleya ncwadi yami phela ethi differentiate between the truth and the lie, uyangithola. Hhayi le ncwadi yakhe i-powerful, uyangithola. Hhayi into egrand kakhulu oshini. Kahle kahle wena mfethu le nto iyasifundisa kahle kahle ukuthi ubandlululo alisoze aliphele. Wena ngokubona kwakho laphela ngo-1994 noma likakapheli? Ubandlululo mfethu lehla mfethu, azange phela. Kwehla amandla wakhona ukuthi manje singagcina singasabandlulile ngale ndlela le engasafani, uyangithola. kodwa lolu bandlululo mfethu alisoze laze laphela, alisoze liphela. Into eyohlala ikhona, into ezikhona leyo futhi nakhona akukho esingakwenza ngakho lokho, ngoba sebenzisa zonke ikhali lezi ayikhona. Impela ayibuhlungu leyo, azibuhlungu sho. Imali lena esifuna sami sicingana nayo yabo, uyangithola. Hayi buhlungu, ukuzama sekukuzama nje, yabo. Nongathi mhlawumbe hayi awuzami kanjani, angasho ngoba wena mhlawumbe engakwe kumlungela, uyangithola. Kodwa laba abazamile bangasiza nabanye, sizameni sonke mhlawumbe kuze kulunge, kiwe phambili, uyangithola. Sicela bandla bayinakekele, bangahambe beyifake ey'ntweni ey'wrong. Njengoba kuzoba uJune 16 Monday, le show kumele iphume Monday ngawo June 16, uyangithola. Kahle kahle wena mfethu
ayikho right lento yokuthini abantwana behambe beyifaka. Ungaphili namagenge, ungaphili nani. Funda uzazi ufunani empilweni. Yabo, ungahambi nje uyifaka. Phuza utshwala, uhamba nalabo uhlale unabantu abaningi. Yabona leyo nto. Asizameni ukuthi sibheke impilo zethu njengeyouth ekhulayo, sibone ukuthi yini esingayilekelela empilweni zethu. Ubone ukuthi mina ngishoda ngani, yini engingayenzela mina ukuze ngisukuthuthuka kancane. Mangihleli kulesitulo ngizama ukuthi ngishintshe ngihlale kwesithe ukuphakama, ngiphinde yabo ngiphakame ngithole esinye isitulo. Yabo, lesitulo sigcine singifikisa le phezulu. Unjani? Ngithola ibalekile leyo nto. Khona nalengane leyo unaledi aphiyo. Niyamazi unaledi aphiyo baxolelwe amazi unaledi aphiyo. Dada lady walingane encane le. Hayi bunanga umuntu ebiza ingane encane ngamaledi. Wenze njani? Akahloniphi vele. Ne. Akahloniphi. Sotsaki wrong. Uyatrenda naye la uzibonile kodwa. Yazi lengane itrenda ngani mina mfethu kahle kahle ngintshele bafethu. Lengane le ibi ne-interview lapha ku-Metro. Angazi noma no DJ Sebi yini lapha ku-Metro FM. Yabo, lengane mayifika lapha kuyisho ku-interview yakhona ku-Metro FM ifike bayibuza nge-English yona ikhuluma isiZulu. Manje abalandeli bayo bayegxeka. Yabo, mina ngibona ukuthi lento eyenzile i-right. Kumele ube comfortable ngale ndlela ofila ngayo wena. Yabo, ungenzeli abantu bayithola indaba. Mina ubona kwami i-right. Lengane ifika ikhuluma isiZulu lapha yabo. And no DJ naka abanganankinga u-DJ lo wakhona ku-Metro FM. Uthi lengane yena uyibuza nge-English yona ikhuluma isiZulu. Abantu sebethi hawu kanti yiphi ingoma ozocula no-Chris Brown ozocula nesiZulu yayibona no-Chris Brown kwaphela yathola u-Chris Brown lengane iculele eklasini. Manje abazi abantu. Because like Chris Brown leyangane vocalist. Icula ngesiZulu futhi. Ngithola. Shango Mageba. Ngithola. I-right ngane because iphendula nje iyabuza uthi yini ngithola. Ngelanga ifuna ukufila comfortable. Yabo, le freedom abayilwela ngo-1976 iyo le yenziwa ilengane unaledi aphiyo. Ngithola. Yabo. Usizo injalo. Yabo, kuyalekelelwana. Akona kunjalo impela. Ngithola. Sibuyele la kuwe mnumzane. Besakhona kulengane wena ukuthini ukuphawula kwakho ngalengane mfowethu. Lengane leyo na futhi mina ngiyahalalisela yona mfamo ngokuthi nje uChris Brown athathe ayivuse ngoba yibona manje sivukile isinemasi inkulu manje yaphakama iBlack Nation futhi iye phambili abawutholile ngakubo mfethu abawusebenzisa umuntu awudle futhi kakhulu ngithola ngaleso sikhathi asibonge kakhulu mfowethu kahle kahle na indaba la ikhona before sivala lesho ngase sirecorde more than 28 minutes yabo asifuna ukuthi size ivale yona angithi ngithola kahle kahle bafundisi ngasichazela ukuthi yona mfethu njengamanje incwadi yakho uyaqhubeka nayo uzokwenza njani uzogcina kuphi nayo into kanjalo. Incwadi yami bafethu ngizoqhubeka nayo ngizobuya nayo la uhlelo ngiphinde ngimfunde nazise ngayo ukuthi okay incwadi yami iqhubeka kanjani ihamba kanjani ngayo ngithemba ukuthi nizojabulela bafethu. Ngithola awe mfethu. This is Home Run with Mageba PMB. Angihambi ngedwa, angeke ngihambe ngedwa, and ngiyohlala engahambi ngedwa. Ngiphethe ubaxolele behind the camera. All the way from le Eastern Cape nakwaMashu eDubane bafethu esinqawunqawini lapha koPP angithi uyangithola bafu mfethu ubafu uphuma emzimkhulu uyazi emzimkhulu uyawazi lalela ubafu uphuma khona awumboni nje qine kanje bheka amandla akhe bafaka uthi cala ngawo manje bafu mfethu asikiya emzimkhulu so wakhe emzimkhulu uyangithola mzimkhulu wabona ushaka uyangithola bafo awuchaza indaba lapho before sivala nje kancane nje
Awu phela ukuthi uzosishayela fahla fahla leya ngoma athi ushaya earlier mfethu awusibalele ngayo mfethu ushaya ngey'nothi nje mhlawumbe nje 1 minute ngizokubhekha baba awushaye la uhlephule ngizwe awuyibulele leya mpahla leya awuyihlephule ayithini le ngoma leya mfethu shaya noma iyiphi enye ngoba usuyikhohliwe leya vele iningi lezi ngoma ngithola hayi bale baba bafo wazi wangidisappoint. Oh mfethu by the way nozethu ukhiphile uzethu izolo uzethu ikhiphile izolo khiphile ngavele wancane uyabona ukuthi hayi le ngoma inkulu kakhulu ukuthi ngayisakaza la ngithola nozethu ukhiphile futhi uma uzethu usazomazi ungawari ukhiphile naye inamba emnandi kakhulu ngiyambona lo ucula no DJ DJ bani awushaya no Skid ngithola Mhlangule ngithola ukhiphile okay na ukhiphile lonto unjani bani parasites awukhiphile KO sovala ukhiphile no KO mfisi into right kakhulu le uMaraza ngiyoni ne waje ufeaturishe bani lapha ngibonile unanama feature lapha kuleya inamba noma album le J Jody ne awe ekhaya abanye abakhona lapha ku album ya KO mina ngike ngayibona kancane nje lapha nalapha ngibone bani ngibona iBlack Diamond ne Black Diamond ikhona lapha kule album ubani omunye khona nomunye ngimbonile ayina bakhona manje ngiyabakhohlwa manje kodwa ke by the way asivale bafethu Mageba all the way from the PMB ongahambi yedwa ngiphethe umnqobi la wasemzimkhulu sikethembisa ngiphethe ubaxolele behind the camera wakwaMashu eDubane ko PP ko Hostela angizwa ngithola ivale nje yami home run show with Mageba awe